Ufuna eyiphi lunch okhuluma ngayo vele ke kahle kahle? Yonke kumele ngihluthe ngenhla nangezansi. Both. Nasesiswini. Uyabhalansa. Wena ngiyelamba sengifuna ukuhlutha endaweni zonke. Angithi uyazi ukuthi bengingakabi namali e-enough for lokho. Kodwa kumele ngizimelezo mina. Ntwana, bekumele ukuthi wena usitike kunto esesivumelene ngayo. Siyatamatana kuphela, kuphelela khonapho. Wena udecide ukuthi uwenze lento oyenzayo ngoba ulambile, indlala le kwenzeka so. Hayi, ukuthi ngiphatheke kakuhle kule ndawo ndikuyo, ngiphatheke kakuhle. Ngiyatho ukugqiba ozongibona ngoku. Sisi wena. Ikhisi before udle, wena uhlela lapho ngixelela ubona mani. Yo a. Sisi wena, yini into enza ukuthi ube nentwana ngapha, ube nomuntu othi ujabule kuye? Hayi, umntwana nje ngokuhambisa isikhathi, ukuthi life inde, so siyahambisa nje ukuthi qhubeleke amalanga wonyaka. Hayi, isiXhosa siyasho, indlala inamanyala. Yo. Hayi, ngihlulekile. Hayi, ungacinga loo nto uyicingayo, ungacinga leyo uyicingayo, leyo izokonwabisa. Hayi, ngicabanga ukuthi kuphelile mina kwami nawe. Noma untwana, noma yonke into, noma manje. Untwana. Hayi. Udlala ngami, bengingazi intwana mina. I-agreement awazi next ngayo. Uyangilahla nje. Indoda ayikhali, masukhalelani. No, ukuthi kwalento kantwana nje phela bengingayazi mina. That's why Uthi bengazi unomuntu nje. bengazi ukuthi nginomuntu wami, ingakho ngivumile ukuthi bakufonele, kanti khana kuzovela amaqiniso. Sorry, kodwa sewuyazi ngokunyani. So uzokwenza njani? Hayi ke, uzomane uhambe-ke uye lapho usutha khona, ngoba ke ngiyazi indlala injalo. Okay, ungaphinde ungifonele, ungaphinde ungifoneleke. Hayi ke, kulungile. Sharp sharp. Okay. Iyo, my brother, ufila kanjani ukuthi undwana namhlanje? Ayi. Sometimes ngisizakele ngoba at least manje sengiyazi something ukuthi okay, vele ubedlala ngami, ubengiyuza nje. Mina ngizitshela ukuthi hayi, ngithola umuntu, kanti a. So uzowenze njani? Kodwa ke ngizomove on ngoba impilo Sho angeke umfonele uma ujika ngekhona sesingekho? Ah, never. Life goes on. Do you feel like vakuyuse? Awu, bekangiyuza. For in? For konke phela, ngoba phela naloko okuncane benginako, yabona. Ba specific. Vakuyusa for yini? Imali for empeteni? Hayi, imali angithi bengiyuza for embhedeni. Oh, imali lutho. Bongamniki imali. Leyo nto le engiyithola ngaleso sikhathi leso nje.